Yewe ngane zawethu impela sibona lapha kumculo kaMaskandi uKhuzani Indlamlenze ke mfowamphongose njengoba ke eseveze ukushenxa phana ke empini ke yoMaskandi ngenxa yezinga ke sekulona ke njengamanje. Bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela bengiqale ngimibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje uma soqala ngene channel ake wenze kulungile uciphize subscribe nayo notification bell khona sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha ke uKhuzani ke Indlamlenze umfo kaMpongose njengoba ke esethi wow kodwa kutheni ningangitsheni ukuthi ke esengiwubhoti ke umdala kangaka. Hawu awubuke nje ubaba wezingane zakhe uthi yazini bafowethu mina ke sengishenxile phana ke ezimpini ke zomculo kaMaskandi. Wathi yazini amabhlonation kumele ke lokube umlando ke abangeke bakhohle noba ke sokuthweni ngoba hey lo umnikazi ke wephesheya. Ake bafethu impela usho njalo uKhuzani ke Indlamlenze ke umfowamphongose njengoba ke besazi babo kuyinsizo ke beyincikisana kakhulu phana ke nomnyiko umculo kaMaskandi ke elona ke igcwama ke elisha njengoba ke eseveza ukuthi cha impela yena ke useshenxile phana ke ezimpeni ke ezithinta ke umculo kaMaskandi. Hayi ke bafethu ngaphandle basikhuluma kakhulu thina ke Mbuso City MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.